Ngithi sisi noma ngabe uthola inhlanhla wathola indoda eyasolela unkosikazi noma wathola indoda eyala owesifazane esende izingane kodwa izingane ungayihlukumezi ngoba wena uyakhula uphelelwa amandla zona njengoba zincane ezikhula zizoba namandla ila ngizoshona le ndoda obosta ngayo zoqhamuka sezinamandla sithi pack and go sithi sifuna lonke ifa lika baba wasihlukumeza wena okungenani ungamane uphathe kahle izingane zendoda ngoba wazi kusasa mhlasimbe yize zokuvikela uyisondeze eduze kwakho makufanele uyothenga uqale ngalezi zingane ongayizali uyithengele zikuhlukumeza ungalokho uyobika le ngane iyangihlupha baby ungakhulumi indoda izibonele yona ithi mayithe kodwa ungaxosha ingane yakhe igazi lakho le buyisa ingane iyafana neyami ingaba nje usho inhliziyo ikhala ngelanga mayisindala isisopa uyizithi ma ngiyaxolisa akuhlupha ngisetshenziswa uma sengimdala ngiyayibona yonke into engangiyenza ukuthi kuyi birthday yakho wena ingane kwenzela isiphiki se birthday ikunikeza ikheze emoto indoda ayikuthengelanga imoto nalezo oyizalayo zigijima neunga sizwe ingane engazalwanga wu sisima ungena emshadweni yenza sure ukuthi lo bhuti mayithu uyakuthanda buza unangane nini ngaphandle uyilanda uyilethela ngoba njengoba ungayilandi iningi imali ezohamba la ekhaya iphuma lapha kwa KFC wena ungayazi ungcono iphume la kuwena ingane mayifuna impahla yakho ubiza unina wayo ungalokulwa naye umbize lalela sisi yimi sengikhona njengoba sengikhona sisi ngicela sibambisane mina nawe akungahlukumezeki ingane zakho nalobhuti esengishade nalo lobhuti engimthanda ngenxa yobudomba le ngane inelungelo lokho esikoleni lokhoka lokudla mawuzola wena nami ngengane yakho uhlukumeza ingane ngicela sibambisane mina nawe anything oyifonayo this is my number take my number phone me fonela asihlangane kwa Shoprite sothengela ingane ukudla because iningi imali ephuma endodeni yakho kuthiwa kuyothengela ingane kanti yokwenza ikhanda futhi indoda yenza sure yokuthi uma ingane yayo ngoba iqiniso lithi igazi la ayikho indoda ethanda ukubona igazi la uhlupheka indoda iyogcina yenyuka ihlangana nezingane zayo ufuna imali wena ekhaya imali ayikho ikhiphe ngala ngo back door sisi afike emzini wendoda ushaya imithetho kanti uyafika usukulwa nomameza ngoba nawe kusasa usazoba umameza yenza lokho othanda ukuthi kwenziwe kuwe yonke into oyenze ebantwini kulindele ukuthi nakuwe isazokwenzeka awulwa nalo mama uyazi ukuthi kulula kabi nje ukuhlala phansi nomama wendoda ngoba ayikho into ebuhlungu endodeni uma wayo loya unkosikazi wakhe wena uma kuxabene wena nkosikazi noma ayazi ukuthi ingenephi ngoba mayisayida nawe uthi uma mntanami ngakuphatha ngamazinya ngikhulisa ngilale ngadlili ngiyeke lapha ya emajalidini ngingadli ngifake eplastikini ngiphathele wena ngahlanganisa ngakufundisa manje usunamandla usulwa nami uthola iqalekiso ngoba umzali uyathanda wafuma umzali wakho akhiphe inyembezi ngenxa yakho mayasayida noma wangilanda kithi ngihlukumeza kini indoda ivele imonyuka bephakathi nendawo uthi mathi uyangena uyareportela ivele iphume njalo moka ngoba ayikwazi ukulahla noyedwa phakathi kwenu wena wesifazana ohlakana izinto eshubiza mama inkulu inhlonipho ngiyakuthanda mawami useshile kumnyeni wakho ukuthi uthandana umama la ekhaya angizile ukusolwana angithi phela umama manimbonelwa lengane kade imsupport into eyenza umama ezale bala usengasekho sho usengenayo isecurity ukuthi njengoba kufika lo muntu engama uzwe uthi phela mina bangithanda bathanda intombazane yangapha ngakamakhelwane uyayazi yakamakhelwane ngesikhathi esathanda naye yayifika izoclean ifika ipheke ifika ihambe neshow yokuthi ube indoda nami yaganwa yiloya bengizoba secret lo ofika engamazi wena uhlakaniphile hlala phansi ma ngiyakuthanda njengoba ngilapha ngizokunakekela thatha ungifake isiswini sami izindodakazi yakho ma asingalula yazi masilwa siba uyayithanda indoda yakhe mangasishone manje noma ibe ne-stroke noma ibe ne-BP ngithanda mntana i-BP izovuswa yimi nawe thina masithandana lo uzoba right 2 bamba into eyodwa ma njengoba ngila I'm here to stay izohla 3 mangipheke wena uchitha ukudla mosha imali yendodana yakho uma bekufanele ikuthengele ingubo angeke ikwazi ukukuthengela ingubo wena usuchitha ukudla ngoba fanele sibuyele kwa Shoprite sothenga ukudla okuchithile so ukuze save ma yabona njengoba ngilapha ma ngifuna mina nawe sizwane sibe ngabangani sho njalo kodwa umnikeze security. Amen and amen. Le ntshumayelo icashunwe entshumayelo ka Bishop Dr. Thanda Zulu abadinga imthandazo nokunye bangamthinta kule nombolo ethi 0823904443. May God really bless you. Amen and amen. Ngithi sisi noma ngabe uthola inhlanhla wathola indoda eyasolela unkosikazi noma wathola indoda eyala owesifazane esende izingane kodwa izingane ungayihlukumezi ngoba wena uyakhula uphelelwa amandla zona njengoba zincane ezikhula zizoba namandla ila ngizoshona le ndoda obosta ngayo zoqhamuka sezinamandla sithi pack and go sithi sifuna lonke ifa lika baba wasihlukumeza wena okungenani ungamane uphathe kahle izingane zendoda ngoba wazi kusasa mhlasimbe yize zokuvikela uyisondeze eduze kwakho makufanele uyothenga uqale ngalezi zingane ongayizali uyithengele zikuhlukumeza ungalokho uyobika le ngane iyangihlupha